ejulukile. Uyaphelisa wena namazwi na. Uyathokoza yini ngawe uNkulunkulu uma udla ukudla ungakusebenzanga, ungakujwayelanga ebusweni bakho. Uthanda ukudla ungakujwayelanga, ubeka isono phezu kwabancishayo kanti isono sakho. Amehlo kaNkulunkulu athokoza yini ngawe uma udla ukudla ungakujwayelanga okwempilo lokho kudla esihlabela. Owasinikela uNkulunkulu angathokozi uma ebona udla ukudla
ungasebenzanga nakancane. Noma uyintombazana uyibhila uyavama ukukhathaza ukuthatha izinto zamanye amantombazana. Wena-ke ungenelele isibonelo sibi kangaka na sokuba uNkulunkulu akubone usosizile nobuso bakho bunyukubele ngenxa yokulapha. Uzothi uNkulunkulu ulandiswe yini? Nazi izandla zakho nje na owathi uNkulunkulu ka-Adamu, lima ulinde uphumule ngosuku lwesikhombisa, izinsuku eziyisithupha usebenze zonke ungaphuli nalunye. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla onke yiso bonke abamkhonzayo usisa uvokotho namhlanje usigcine ngomsa wakho. Uma ulaphula olunye kulezi ezisithupha athi uNkulunkulu uzisebenze, uyakulivusa ngani? Uyakuthi awusebenzanga ngani? Ngokuba iyona imithetho elishumi athi uNkulunkulu ungayephuli. Mesabe uJehova ugcina imithetho yakhe. Amen. Ihlabele. Singalibali
Amen. Siyabonga bantwana benkosi. uNkulunkulu esiphile musa wakhe kuba siqhubeke lomzuzu kuba sezinkonzo yakhe yomthandazo uvuka. Socela uNkulunkulu engcwele wasebuhleni asivumele ukuba siphethe umsebenzi wakhe ngengoma ka-164. Masiqhela usihlabelela sicele bomfundisi acele sibuse ezulwini. Inkosi siphama ngabayingcwele. Inkonzo
Asibheke enkosini. Baba, uNkulunkulu omhle wakithi eNazaretha. Siusapho lwakho Nkosi kulezi ntaba zakithi eAfrika. Waphuma emazulwini Nkosi, uthunywa inkosi yasezulwini ukuthi wozoxoxa isizwe sayo. Silapha ke Nkosi ezweni lakho, uNkulunkulu omkhulu wakithi eNazaretha. Sifika nezingane zethu, sifika nabafowethu nobaba, sizohogela iphunga lakho Nkosi siyakucela. Nanti izwe libhubhayo. Sithi siyakubiza kube sathi awusezwa kanti uyezwa. Siyaphela isizwe sakithi siphelele unembeza. Abantu banqumana njengesathi kunqunywa imkhovu noma inyamazana. Asazi usenzeni. Buyisela unembeza Nkosi kubantu bakho. Siphenduke sibe abantu bakho njengoba sasivese singabantu bakho nabadlungulayo nabaphuza utshwala ngokweqile. Nkosi khuza lolu laka ngoba lesizwe ngeke sibe isizwe lapho siphambanelwa amakhanda. Siyakucela uqabadele omhle mhawuphalala usinda wazengozini. Sethembele kuwe baba wakhisho mazulwini ukuthi ozosiqoqa usikhiphe odakeni. Siphumile ke Nkosi kodwa asingafi kanje njengeimpukane sifakwe idume. Usisa lenkonzo Nkosi esesenzile nezingane zakho ngesandla senkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Unyazi lwezulu manje kuzophakathi. Amen. Amen. Yaphelela iMpumalanga madoda. Yaphelela iMpumalanga ukade angigiye. Futhi ngiyathanda kukhona nje abazalwane abasithandayo. Abazalwane laba bake bafika lapha bafowethu. Ngithi kwakubukela uMasabisa. Belethi isheki lemali bethi bazoxhasa. Azitha ngamshati munye eMaNazaretha. SingamaNazaretha sonke lasela isini. Ayikho enye inkonzo ngaphandle kweNazaretha. uJesu wasinikeza le nkonzo wathi asiphathe ingeyakhe iNazaretha. Siyabonga sibonga hey kodwa ngigiye. Lapho esiphelele kangaka ngibuze bomama ngithi bomama lapho esingaka bomama siniganile nina madoda. Umuzi kaShembo olayishowe. Umuzi kaShembo olayishowe. Owodwa nje. Awukho. iMpumalanga. Manje ayingabike yigebe. Esiphelele kanje kuthiwa siseMpumalanga. Imizi elayishowe is7 engakhiwe. Omdingo bayakhiwe. Akwakhwena owodwa. Siphuma manje emthunzini. Le mhlangano wethu ukhona usemthunzini. Awukho eMpumalanga. Soyakani ntina ethi imizi la. Isuke imizi iziphosa kothukela kodwa yakhiwe. Angani ukuba nje isisuka emzini kaJehova hayi la intabeni. Angithethe ngane zothi mina ukujabula. Amen. Hayi la ngibona obheko baba la emva kwami. Ngoba babami ngiyathanda. Manje ngizobona ukuthi yini lethina esizayo. Lithikele encwadi mntanami ofundele esabelweni sesihlanu. Mina abathanda ukuphila emhlandweni kaJesu. Singabantwana bakaJesu uKristu. Amen. Olethu ubungcwele emhlabeni. Amen. Ifunde babekhala mfundi. Nina bathanda ukuphila. Nina bathanda ukuphila. Emhlambeni kaJesu. Emhlambeni kaJesu. Khumbulani ingcindezi. Khumbulani ingcindezi. Yendlela eyangasekhaya. Ngendlela engasekhaya. Umkhondo omncinyane. Umkhondo omncanyane baba indlela engasekhaya. Wehlula amagwala. Iyawehlula amagwala ifuna amaqhawe. Nesango lincinyane. Isango lakhona linci. Lingenwa ngamandla. Lingenwa ngamandla. Izinyoni zinezindlu. Zihlala kamnandi. Kepha Jesu akanandawo. Akanayo indawo uJesu la ngahlala khona. Lapha engahlala khona. Lapho ngahlala khona. Abathanda kumlandela. Bathanda ukumlandela le nkosi le esiyigubuzela umhlaba wonke iyodwa.
Mabazidele uqala. Abazidele kuqala. Bangayisabi imiyalo. Bangayisabi imiyalo ngoba la eNazaretha abantu besaba imiyalo. Yini imiyalo? Mana mntabothi mana mvayo. Yini into enkulu impilo nemiyalo? Ngoba sifuna imiyalo nje sifuna ukuphila. Sifuna impunga thina engaka ukhule ube ngaka. Zibulawa ingane zingane. Ephelisa manje. Ephelisa manje. Bathabathe isiphambano. Abaphaba bathabathe isiphambano sikaJesu. Emahlombe Emahlombe basifele isithembiso. Basifele isithembiso. Abasethembiso. Ibalekile. Noma isingabaleka sikholisile zona. Sabulala inkabi impintombi yami ekalikholi phambi kubona. Nansi sayikholisa intombi yami singenza shit ezulwini. Ngalento ayifakile emnyama yokuhola amakhosikazi. Asenzi lutho abankonzo baba umbuso nje. Sizobuza sidla amatshentsheni. Ungashilo ifuna ngisho manje isipindi nomfunuso. Sikela. Inkosi ibusise. Na impambele yakithi ke eqandweni kodwa ikamkhawulisa isandla bakubona. Ileka nje sikholi siphele sidlupa akusakhali lokhu ke sidlupa nje zehwanga. Anankinga ndiyaphatheka. Manje sivakashele obaba basekhaya lethu uJesu Kristu. Ukuba baningi lezo ekanti ivesi lethu yesimiso ebesagqugquzela sisala sazokudla egqugquzela ayibonga Nkosi ngiyabonga ke ngazama khuluma sisekhosweni yokubemukela yamukela nawe sisekhosweni yokubemukela yamukela nawe yamukela nawe yamukela nawe yamukela nawe yamukela nawe hallelujah siyabonga baba mfundisi wenkosi ukusibeka baba enkosini siqala lolu hlelo. Siyabonga baba bonke abefundisi bemahlelo ngamahlelo abakhona abagcotshwa bonke sizubabala ngezihlalo zabo imindeni yalaba esihlangene ngabo umndeni wakwaMhlobo umndeni wakwaMakhoba nezihlobo zakwaMakhoba. Siyanemukela nonke bazalwane emcimbini omhle kangaka. Amen. Ngiyabona guqa impandla eduze kwami manje. Ngiyayibona iyangilandela kodwa hayi ngiyayikweletisa. Kusafana isisebenza. Bantwana benkosi sesizongena ke ohlelo lokugcina item yokugcina leli singena kuyo. Ohlelo lokuqala izolo. Oselichazile umfundisi ukuthi bekwenzakalani izolo, kwenzakalani ebusuku. Ayibonga Nkosi. Sesingena ke manje ohlelweni ke manje lokuphala izipho. Ayaphamisa izandla bangiphathele nami isipho. Hallelujah! Ngiyayibona izandla. Hayi bantwana benkosi. Uhlelo lwethu weluthi sizocela singabo khona indawo la kufanele bayogoya khona umzuzu uzoba wodwa ebese beza lapha ngohlelo. Ayibonga Nkosi. Bazothi besaphumile beyo motivate
beyo-activator beyo-pintivator sibe sisala sihlela thina la ngaphakathi indlela yokuhlala ukuthi sizohlala kanjani ukuze umcimbi ngoba sihle kanjani ngoba sisenkonzweni okwamanje kodwa sizongena-ke manje emcimbini sizohlala-ke ngendlela bazosichazela obaba ukuthi sizohlala kanjani ayibonge Nkosi bengithi kangithumele nje-ke ukwethula lokho kwamanje ukuthi uhlelo luthi osingabo bazoya ngale khosombeni bese-ke silunga thina ngaphakathi kuzobe-ke sekuphuma-ke ozakwabo kuphuma abakhokheli beyohlangabeza umkhokheli bazokubeka endaweni yakhe kuphuma abashumayeli balanda umshumayeli azohlala endaweni yakhe ayibonge Nkosi emveni kwalokho bamcenga amabandla-ke onke ayihlele manje kuyabhaliswa nje wonke amabandla afuna ukuvela phambi kwabagcotshwe esibemukelayo aqhawule kuyabhaliswa ayikho ozoqhawula engabhalisanga ayibonge Nkosi athi niyazi ukuthi izwe selaphathwa yipolitiki awuvoti ungabhalisile you must register first as a voter ukuze ngela lokuvota uvo mase shaya ithole ukuthi bayaqhawulwa ayazi uqhawulo ongabhalisile siyabhalisa bantwana benkosi nangu umshumayeli ushozi ngasemnyango phethe ibhuku kuyabhaliswa wonke amabandla ngaba uyibandla ungabuza ngawedwana ukuze kodwa ulithole ithuba kuyabhaliswa ayibonge Nkosi enibalo nangu umphathi wohlelo lapha-ke engilekelela uthi angicacise lokhu bantwana benkosi ukuthi uma sekungenwa kuzongenwa according to this order engizoyifunda lapha njengamanje umcimbi uzoqalwa ibandla lapha ekhaya entuthukweni ilona elizoza kuqala ukuze singagijimi phambili sebukelele umkhokheli nalomshumayeli kanti ibandla lona qobo lwalo lihobe nje mhlambe lisazosho ukuthi ukuthi kuzofana ukuthi ibuza umthetho ukuthi nje lapha nje uyamthanda na ayibonge Nkosi Nkosi ibandla ukuthi indaba iqala umakoti nomkhwenyana sekubengalandela-ke nabantu umakoti-ke nomkhwenyana abagcotshwa bala ekhaya kanye nebandla ayibonge Nkosi kuzoqala bona ithempeli elizolandela elizoba lesibili kuzoba lasothandweni inzala la engudwini-ke leyo kulandela ithempeli lasemvuselelweni kulandela ithempeli lasekuthandaneni ithempeli lasempophomeni ithempeli lasenhlanhleni ekujabuleni ithempeli isibuko samtunga i-10 sizanani oxolweni vula amehlo Mpumalanga Mzimhlophe bekezela ekuphileni Mpophomeni Thuthukweni number 2 eThafeni bese kuthi lika 20 elikule list engiyiphethe ithempeli lasekubuseni amen abanye ke basazobhalisa ongabiziwe la okhona uzozazobhalisa ibhuku lizoba kule mpandla lena engelamayo ayibonge Nkosi sibhalisa ke sonke bantwana benkosi angumfundisi wami lapha uyabhalisa Nkosi ayibonge Nkosi ubaba umfundisi oseduze kwami webandla lomkhuphi baqele ngicela nabo ke ngicela ningibambele bona ngendaba mabesela ngaphakathi asebephumile phela sebephumile ngiyacela ke bantwana benkosi ukuthi silungise indlela yokuhlala la ngaphakathi abashumayeli socela basilekelele
uvuleke liyakhona usuka kuyipholi leyana yokuqala musuke ekhoneni sizoyivula le ndawo ngezansi kuzoba iyona way ini leya azongena amabandla athi axhawule aphume ngapha singena ngapha senze sikwenzayo siphume ngapha amen ngiyabonakala bonke abantu njengoba ngikhona sizongena kuleli yasango lizovula kuleli yakhona senze sikwenzayo siphume kuleli ngapha isango ngakho thina singaphakathi sizovula indlela ke bantwana benkosi sinamathele kuleli side elingenhla ngizocela ukuthi siqale ngobaba ukuthi sibahlalise ngendlela ezokwenza ukuthi bangaphazamiseki egameni lenkosi makhosazana sengasuma nime ngeenyawo indawo yokuqala ezothinteka iyo lenhleli kuyo ayibonge Nkosi uJesu khona nanini na uJesu khona ana uJesu khona ana uJesu khona ana nanini nanini na sivule bantwana benkosi lapha engikhomba khona kuleli yakhona ngicela sivule kuleli yakhona bantwana benkosi engikhombayo bobaba abashumayeli benkosi nani uJesu uJesu basa ushaya ushozi uJesu khona nanini uJesu khona alizi intombi
besishushila amadolo besizimelela nangeyimbobo ngiyabona phela khona sekunzima kodwa ngoshembe hayi kuzokwenzeka ayibo Ziyamazumenu abadoda abasebesilandelo singabo siyocela insizwa nje zaleli ivangeli zibanika umsindo ayibonga Nkosi khala igubhu khala imbomu yonke imtshini khala holayo Singabo ke manje bantwana benkosi sesiyacela abakhokheli abazokwazi ukusukuma nakho umsindo wokubangenisa usukhona eminyango abashumayeli benkosi basilandele umshumayeli uJoko abakhokheli basilandele umkhokheli walapha ekhaya khokheli uMadoda egameni lenkosi uthi umfundisi abakhokheli bazosuka bonke kwabasha bonke ayibonga Nkosi basha bonke abakhokheli ingefe nje kumakoti ayibonga Nkosi umnandi ukholwa noma usumdala vele ube musha uNkulunkulu uyasithanda isalukazi asenze sivuke sibe umakoti ayibonga Nkosi ukana abakhokheli basukuma bengabambelanga
hayi uJobe wena wewa thabela kaManguya namani Yeah.
thina siphokophelela ukungena khona ukuthi masingene ephakameni ngoba sesingene ezulwini. Hayibo Nkosi. Ngoba inkanyezi yavela ephakameni. Uyazi ukuthi lapha phakathi kwethu khona abefundisi. Ivangeli abalebukela lathi inkanyezi yabonakala eJerusalem. Ngakho-ke kubona iJerusalem alifana nezulu. Hayibo Nkosi. Hayi-ke ake sibuke laphaya. Khona into ezoqhamuka. Khona into ezoqhamuka. Sesiyangena-ke manje beza nomsebenzi omqoka walolu suku ophathelene nabagonyisi esibekukelayo. Ibandla lize nalokho. Asikakhulumi ngezipho, sisakhuluma njena nge-basic foundation yalo mcimbi esize kuwo. Amen. Ake sibahlangabeze ngehlombe lapho sithi yahlangana inkonzo endlini lesemnyango. Sithi beseza nje bantwana benkosi. Singakujabulela abashumayeli ukuthi mhlawumbe amathempeli amabili amathathu ahlangane eze kanye. Kungabi ukuthi ithempeli loze limele lodwa. Kodwa khona amabili amathathu angakwazi ukuhlangana eze kanye uzokhawula. Hawu. Ngabe kusho ukuthi umoya kaShembe phela uyasemba. Hayibo Nkosi. Umakhelwane akazi umakhelwane wakhe. Athi grade u6 na u8 akahlanganisile leso14. Nanti ibandla litheleka abantwana benkosi.
nje nisikhuluma kuze kufike la sibonga khona futhi sizobonga kufike la isithetha khona amafanele sithethe alibonga igama lenkosi sanibonani emakholwa nina zitsha zishaya uhele zizebhodweni zitshe ezini ngoba ukudla kuhlala ebhodweni kodwa khona okwebhodo ukuze kudliwe akudlelwe ebhodweni fanele kuphume ebhodweni ungene nje hayi konkosi sanibona emakholwa nina zitsha ngiyabazi-ke labadotshwa balakhaya umshumayeli nomkhokheli abona amabhodo kwa-ANC la amabhodo okubuka amabhodo nje okubeka abukwe abona amabhodo abaphathi athi ma eseshisa aphukelwe izibani angabe saduka babwathi ogalaza lapha hayi bonkosi sitshaze ogalaza khulumani-ke ubani okhulumayo lapha khona imike esibili ayikho imike esibili ukuze umthi akhulume lapha ngeminye imike malume wami-ke lona osukumayo ayibonga inkosi ngenzela ukuthi umuntu ongithatha kancane aqale acabange kaningi malume ukuthula ebandleni siyabonga abantwana benkosi namhlanje lapha entuthukweni usuku olukhulu kakhulu odlule ezinye mayibonga inkosi namhlanje sizobeka abagcotshwa bethu ebalazweni ukuthi baziwe umhlaba wonke ukuthi umshumayeli wasentuthukweni loya umkhokheli wasentuthukweni loya mayibonga inkosi ngicela ukususa lapha umshumayeli ngizokuhlalisa lapha bamba isandla sami kusukume baba ngicela izandla abantwana benkosi amen ibandla lasentuthukweni ke likhipha lizogqokisa umshumayeli wayo endeqa lizogqokisa umshumayeli walo lifuna nimbone muhle umshumayeli ngizocela ukuba ke ngimkhiphe lesabatha asifakile ngoba ibandla limfuna ukumfaka ngiyaxolisa mthiya ngiyaxolisa malume mayibongo usehleli lapha esiteshini kodwa ngathi ishethi befanele libe khona engakafaka uNazaretha ishethi libe khona nga elenu nje sicela ishethi nje manje bengisho ukuthi ngimkhiphe phela leyo yefake bona nje bese sethula ishethi la ngicela ukukhipha Batwana benkosi-ke bukani-ke ukuthi umshumayeli wethu simthanda kanjani mayibonge inkosi funa umshumayeli wethu mayeqhamuka noma ubani enikini ikhanda edenge ehle siyibona leya nsizwa mayibonge inkosi ngiyakubeka-ke mshumayeli awubheke nje fana ngiyabona ukuthi hayi angathi omamngoma basazola nokusukela namhlanje phinde futhi ibandla lasentuthukweni lithi ngeke umshumayeli elokhu egqoke lo wamaNazaretha wangonyaka ophelile selifuna le owalo nyaka owanamhlanje mayibonge inkosi
ubone nje ukuthi muhle kanjani uyabona hayi khona hey amen siyaphinda ke futhi ibandla lasethuthukweni lithi ke nanku komfishane umqhele ngoba abagcotshwa banemqhele kambili omNazaretha ukuthi bethatha uhambo lasentabeni begqokele uvumelano ukuthi uhambe mayibonge inkosi siphinde ke futhi hey nanku uzimalanga madoda nawubona lo mqhele hayi ufazi nathi seyikhethiwe impela lo mqhele uyayibona insasa zamadili ningi impela ingengezela phansi kweyihlahla bathi ke intuthuko nithi cha ifuna umshumayeli wayo yabonakala ukuthi hayi intuthukwini lena mayibonge inkosi limnika ke namathawula ke ngoba lapha ekhaya kuphathwa amathawula la uthi uma uguqa ephekwe ithawula khona uzesula khona ukuhlamba khona ukuhlala mayibonge inkosi uthi kwenike lenenzela kumshumayeli wayo amen siza lapha ke lapha ekhaya kunesihlabelelo yamaNazaretha itheke intuthukwini nithengela lesihlabelelo esihle kakhulu esiphambili kakhulu mayibonge inkosi asethi alandelisa ngeBhayibheli ke ngoba lapha ekhaya liyafundwa phela iBhayibheli hayi ngeke ngenye indoda ithi hawu kanti nani niyafunda iBhayibheli ithi bengazi ukuthi iBhayibheli liyaphathwa lapha enkonzweni yamaNazaretha ithi mina ngathi nihubela amahumbe esizulu nje kuphela mayibonge inkosi hayi ke isho njalo intuthukwini ithi ninikeza nasi isihlabelelo nanati iBhayibheli mayibonge inkosi maye ake singabuyela endabeni yakho baba singamthula ke kusazana lapho umsethela sesocela ke ozokwethula nami nje ngayithola indlela la namhlanje siyamembeza namhlanje hey wosingaye bethu laba indlela ibuzwa bona nami nje ngayithola indlela la namhlanje siyamembeza namhlanje ngiyamthanda shumayeli umkhokheli wami ngoba zingcwefengcwefe ngamazethi lezi obangakhisayo lapha kulowa muzi wakithi ekwagazwe abangibeka khona namhlanje siyamembesa ngokuphelele usekhoyisiwe namhlanje manje bese siyamembesa ukuthi akaphume ekhishini ekhishini eyopheka ngesabathenzayo nje uzobepheka ngale Nazarethi emihle kangaka ukalaza ushone emlilweni umnandi ingcefengcefe igama labo ingcefengcefe ngoba ayikho into ongayiboni la ngisho kokwakha
sibelele ngawo. Yebo ngefengu lakho. Ufotinike lokho ngesaba. Lokuthi makushisa uyazephophoda ngoba uyayithanda lefengele. Elokuhlala uyashintshana kodwa nje uzwaqala eKenani. Ebekubone ngakho ukuthi umakoti uyilefengele nesiqephu sakho uzoqala eKenana. Ngane kwethu makhisi wethu ngiyakuthanda. Awu lapha-ke hlabelelo lesi ozohlabelela ngaso uzoqala nje kusikhangula ngesabatha. Awuzukufundela iBhayibheli, uzobheka incwadi usuthi ziphi imbuko zami. Na incwadi ngiyifundele yothi efunda le inkosana efundayo wena usuyibukela kahle nje la usupheqile le verse usuyicubungula ekhaya. Ncefe zethu khulani ncefe niphile siyathanda siyintuthuko niyasakhisa imizi yethu. Lo ngamthandi yozamthanda, lo ngamthandi yozamthanda. Nefengele zami, isihloko sami nefengele, umkhokheli wami nefengele. Awu bakwethu siyabonga. Ngokuthi lenze okubuhle obunjengalobu esesibubonile. yamaNazaretha lento esiyenziwe lapha inganekwane yemali. Uyabona lomqhelo obubekwe ekhanda kumshumayeli. Ngenzela ukuthi nina ensenabagotshweni bangakemukela niqonde kahle ukuthi cha isidwaba fanele usibophe usizwe na umnyakazo isikhathi babelele khona. Nowebheshi alibophe nje phela lomqhele lona 2900 lomqhele nje usekhaya 2900. Manje ke bantwana benkosi leyo nto ikhomba uthando lwesimangaliso. Siyabonga libandla lasethuthukweni inkosi imbusisi. Amen. Bangcwele ngiyacela nje ngokukhulu ukuzithoba ukuthi ngithathe leli thuba ngethule bantwana bakaNkulunkulu ngobaba abefundisi nabagcotshwa bonke abakhona nobuholi bonke obukhona esiqale nabo lolu hlelo ukuthi phakathi kwethu sekukhona umama okunguyena ongumama wethu sonke lapha eMlalazi, umama umeya ukhansela uCulu. Esithokoza kakhulu ukuthi osukwini olunjengalolu sibone ubuholi noma sibone abaholi bethu bezosibungaza abafundisi benkosi, umama nokuphambi kwethu phakathi kwethu umeya uCulu. Socela obaba basemukelele basifikelele sonke umama umeya. Amen. Amabandla
Makukuthi ngoba ibanga lide bangcwele sizala kukhona abafike babambalwa sicela bahlangane. Kodwa laba abangakwazi ukuyimela abeze. Number 2 sithe kuzoba othandweni temple. Emva kwalo ebuthandaneni emva kwalo ngicela ukuzwa imvuselelweni ukuthi ikanjani isilungile iyakwazi ukuyimela bese ukuthi laba bazohlangana bangcwele ba indicate ngibona ukuthi baba abahlanganayo abazongena bebabili noma bebathathu kodwa njengamanje othandweni kwesikaMamindlela ayibonge Nkosi othandweni emvuselelweni othandweni emvuselelweni naba bangenayo sicela kodwa base ekuthandaneni babe belunga baquphe emva kwabo mabeqeda nje asezusukuma ngoba sebengena futhi bethula abaphethe egameni leNkosi pophomeni egameni endaweni ethempelini lika Baba uSithole Mhlahleni siyacela labo babe belunga besondela ekujabuleni mabehlangana bangithinte shona emvuselelweni temple Shumayeli Ngoma ekwandeni temple Shumayeli Ngudala amen Siyabonga. Kahle bo mama napho nihamba ningenze lutho. Napho babe hamba bengenze lutho. Hayi zalutho kuqala. Ukhona umbhobho lapha eduze kaMshumayeli ninikeze uSpeaker. Sasemukela umeya lapha emkhandweni khona uSpeaker. Sisenkonzweni yokwamukela yamukela nawe. Cha abantwana benkosi bemthulisa umsindo. Injini lekhulumayo. La all over the world.
Hlaba wonke lona idumisa umhlaba wonke. Sihlangene lapha bakwethu ngomshumayeli wethu Makho. Ngizoke ngithi ubeka nakumama kancane ngoba ithuba ngitholanga kodwa kuba 5 minutes. No, 5 minutes is too much. Oh, 5 seconds. Uma wethu lona, baba wethu lo, noma wethu lona. Baphumela lapha nakuthina othandweni kamnandi. Yabantu abangalina nje ningadideki. Usuku lo nathi ngomzona silithe ingilozi lapha ekhaya ka14 sinanansi yana inkunzi ephethe nananga umshumayeli ungena. Lalila kanje sahliza imbuzi ini. Lo mshumayeli ke esingaye lapha namhlanje na umshumayeli okuyena yena mina wangifaka emgidini ngasina ngalokhu nesikoshe esibomvu ngaye enhlansuthi esiphethe eThekwini benomfo kaJiyani kwayibona abasimisayo ngangena esikoshini esibomvu kubaze ngibona isikoshe esibomvu ngangabi njena ngangisejiya Sengithile bantwana benkosi ngachithi isikhathi ngabaningi abantu abakhona ngibona abakhokhela abaningi komba ukuthi kuningi okwenzeka futhi khona okwenzekayo amen la akho lutho lunye esingalibeka ukuthi kuphela emabe bevula nje lapha nje umshumayeli uyovula ahleke